Lobingelelayo njengamanje uSimo kaButhelezi. Siyabonga kubo bonke abantu abake basibungaza kulolu suku lethu elikhulu lomshado kusukela izolo. Ngizothanda nje ukubonga kakhulu kubakhaphi bami ey'mpilweni zakwaMchunu nezakwaMkhize ebezikhona ezingisizile, ezingilekelelile ukuthi ngikwazi ukuthi lolu hambo luze lufike la engifisa ukuthi lufike khona. Ngiyabonga kakhulu nakomalume, omalume ngokungithwala nangokuba bengeseke ngakho konke. Ngiyabonga kakhulu nasemphakathini wakithi ezweni laseMambatheni ngokubambisana nami ukuthi silekelelane kukho konke ey'nsizweni zonke ebezingivunulisile. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonge nje kakhulu umndeni wakwaNgwenya ngokungilethela nangumakoti omuhle ozokhanyisa lapha ekhaya avuse umuzi kababa. Ukuqala kwami ukumbona ngambona ewumuntu ongaba umuntu okahle ekuthenini ikhaya likababa lingavuka. Noma amathemba ayebuye engekho kahle ukuthi angahambisana nesicelo sami, kodwa kwagcina kufezekile lokhu engangikufisa nalokhu engangikubona kuye. Ngaba nenhlahla ukuthi uyilowo muntu uyilolu hlobo lomuntu engangifisela yena. Cha, umakoti ekumphatheni ngiyathembisa kakhulu ukuthi ngizomphathisa okwey'khali zamantungwa. Ngoba nimbona nje engaka, mhlampe uma kungathiwa kuphela inyanga nizobona esengaphezulu kwalokhu enimbone yikho njenganamhlanje. Igama lami nguZamile Ngwenya. Ngizoqala nje ngokubonga, ngibonga bonke nje abantu abephumelelile emshadweni wethu kusukela izolo kade kuwumshado omhlophe. Ngiyabonga nje kubo bonke, umfundisi ubaba uThusini ngiyabonga kakhulu, u-MC wethu ngiyabonga uMgazi. Ngibonge umndeni wakwaButhelezi oShenge, ngiyabonga kakhulu ngabasebenzile support ebeyipha nomyeni wami. Ngiyabonga, ngibonga ubabezala, umama ukuthi nje bemupha i-support osisi bakhe ayanda kakhulu. Oh Nkosi yami, ngiyabonga, ngibonga umzala osuke le nto soPhongolo wazosisingatha osukwini lwethu olukhulu kangaka. Ngidlulisa ukubonga kakhulu. Ngiphinde futhi ngibonga abazali bami, ubaba wami noma wami shame ngiyabonga kakhulu indlela abangikhulise ngayo. Ngiyathembisa nje ukuthi cha ngizoba yile nto le abangifundise ukuthi ngibe yiyo. Satholana eMkhazane emfuleni. Oh, eMkhazane ngangifunda khona, ngisuke eBananga ngizofunda ngahlala eMkhazane-ke kwaba ukuhlangana kwami naye. Myeni wami ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu ngokuthi nje ukhethe mina bekhona iy'ntombi zingaka emhlabeni. Zizinhle, zizinhle kodwa wakhetha mina bona bonke ngiyabonga kakhulu Shenge. Hhayi nami ngiyabonga kakhulu Mtimande ukuthi ey'nsizweni zonke ngoba zingaka nje ukuthi wakhona ukuthi ukhethe mina ngingilutho olutheni kodwa nje-ke ngiyabonga ukuthi ukholelwe kimi sihambe leli banga size sifike la esikhona namhlanje. Okuyinto engelula-ke kuwuhambo olunzima kakhulu olufuna ukubekezela. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi ukhonile ukungibekezelela kusukela ekuqaleni lolu hambo lwethu size sifike la esikhona namhlanje. Ngiyabonga kakhulu mngani. Hhayi-ke la isuke idla ukudla kwayo. Uma ukuthi umuntu osazi isiZulu usuke usuwazi ukuthi isuka idla luphi uhlobo lokudla. Yo, hayi cha shame hayi ungihlubulile. Ngifuna ukungasho. Phela kumele abuye angicabangele nje angithi uyangithanda. Ubukusile ngami. Ya, ubukusile ngami. Umthatha njani ma umthatha nje? Umthatha njani? Umthatha njani ma umthatha nje? Umthatha njani? Umthatha njani ma umthatha nje? Umthatha kanje. Umthatha. Maningi sibalenqa ithuba nje bizakwethu. Shela khona. Oshavume. Oshavume. Chaka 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 kushaya wephethu. Sokhuleka ubaba.